Imini yesabatha abenhle obangcwele. Sizohlabelela isihlabelelo 245. Kodwa izwi lamalihle kahle zobona ukusenze njani. Ngiyambonga uJehova ngalolu uthando lwakhe ake ngiyambonga uJehova ngalolu wangithanda ngalo ami wezitha zami wangithanda ngalo ephambili Wahlenga omphefumulo wami okugibeni awulalukhofa ake wahlenga ogibeni awulalukhofa awuzijabhile izitha zami zingibona ngisaphila zijabhile izitha zami zingibona ngisaphila wasula iziyele zibini emehlweni wasula iziyele zibini emehlweni wazichitha izitha zami zazula umhlaba wonke wazichitha izitha zami zazula ngidumisa nabangcwele ngenhliziyo ngidumisa nabangcwele ngenhliziyo ngiyakubona weThixo wami awangivusa ekufeni Nkosi ngiyakubona weThixo wami awangivusa
bonke. Amen. Intshumayelo yami yanamhlanje ayinasihloko ngoba kunezinto ezahlukahlukene engifisa ukuba ngizedlulise kubantu bonke emhlabeni wonke. Amen. Ngishilo ekuseni ukuthi enyangeni ezimbili noma ezintathu ezedlule ngangikhathazekile kakhulu ngikhuluma nomkhokheli ngezinkinga engihlale ngibhekana nazo kuleli banga. Kodwa kuzo lezo nsuku kwasefika ingilosi uhlaleleni wayesethi nginizwile nibalisa ngezinto eziningi, kodwa uNkulunkulu kukhona into enhle ozomenzela yona. Kukhona into enhle uNkulunkulu ozomenzela yona. Sakujabulela lokho, kodwa hayi kakhulu, ngoba kwesinye isikhathi into ingaba nhle ngokwasezulwini, kodwa wena ngezidingo zasemhlabeni ungakuboni kangako ubuhle bayo. Kodwa ukwakheka kwaleli Bhayibheli, ngingasho ngithi empilweni yami yonke ngiyaqala ukuba ngizizwe ngijabule wholeheartedly, njengoba ngijabule namhlanje. Ikhona ngithena akho intshumayelo engizoyibeka ngibhale phansi noma ngiyicabanga, ngoba ngijabule kakhulu. Amen. Kodwa ngiyafisa ukuthi niqonde kahle umlando waleli Bhayibheli, ngoba izinto zezikhulunywe uyazizwa seyibekwa ngenye indlela. Manje na-ke ngifuna umhlaba wonke, ayinina kupheleni la endlini, kodwa wonke umhlaba uyazi indaba yaleli Bhayibheli, ukuthi lisukelaphi nokuthi liqondeni. Ngijwayele ukuchaza ukuthi cishe ku-1964 noma 1965 ngangisemncane kakhulu, mhlambe ngangino-13 noma 14 years, mhlambe ngangino-3 noma 2, I'm not very sure. Kodwa ngathi ngilele ngabona incwadi enkulu kakhulu, engaphezulu kakhulu kwaleli Bhayibheli elikhona. Kodwa ngathi mangiyibheka le ncwadi ngabona ibhalwe ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. Angiyikhohlwa leyo. Ngajabula kakhulu, ngaze ngaphimisela, ngathi hawu, lamaNazaretha aseneBhayibheli. Ngathi ngisaphimisele lokho, kwasekuvela izwi emkhathini lathi ungajabuli, ngoba leli Bhayibheli olibonayo liyobhalwa nguwe.
ngavela ngaphaphama ngaso leso sikhathi ngashawa uvalo ngathi bobhala iBhayibheli lamaNazaretha kanjani. I was very young. Ngifunda standard 2 noma standard 3. Ngayikhuluma lento ngamtshela umama. Kodwa angisakhumbula ukuthi wathini. Ngoba ngikhula ngangumuntu ojwayele ukuba nezinto ezingajwayelekile. Kodwa le ndaba leli iBhayibheli yahlala enhlizweni yami kakhula ingibusa ukuthi kufanele ukuthi at one stage ngibhale iBhayibheli lamaNazaretha. Lento ngayishumayela emabandleni njalo mangiphethe inkonzo ngiyikhuluma. Kodwa ngikhumbula kwakusemlingweni olundi ngiphethe inkonzo sengingumvangeli. Ngase ngikhuluma le ndaba kabanzi ngathi iyangihlupha le ndaba ukuthi kwathiwa ngobhala iBhayibheli lamaNazaretha ngoba lento ngendlela eyafika ngayo ngiyayibona ukuthi yayingalona iphupho kodwa yayisibonakalisa yayisiprofetho sento okufanele uhambe yenzeke. Ngase ngiyakhuluma enkonzweni ngishumayela ngathi ngiyacela uNkulunkulu ukuthi engangithathi emhlabeni lesi sibonakaliso singakafezi. Ngakusho lokho ngangisemlindweni ngikhumbula kahle. Ngathi ngiyacela uNkulunkulu ukuthi kumenzeke ukuthi ngihambe emhlabeni lesi sibonakaliso sokuthi ngibhale iBhayibheli singafezekile. Ngaba nemihlangano eminingi kakhulu ebuhleni. Ngihlanganisa intsha with an intention yokuthi sibhale leli iBhayibheli. Ngangakholwa ukuthi liyobhalwa yimi ngedwa. Kodwa ngangikholwa nje ukuthi I'll be the leader ekubhaleni leli iBhayibheli. Nasebuhleni ngiyakhumbula ukuthi umhlangano wami wokugcina waba semaqadini. Nginentsha. Kuleyo ntsha engimkhumbula kahle kwakumfundisi uVilakazi ongasekho emhlabeni. Sasisemaqadini angisazi ukuthi kwakuyiphi indawo kodwa kwakusemaqadini. Lapha esayidingida le ndaba yeBhayibheli sihlele ukuthi fanele siyimise kanjani. In my thinking ngangicabanga ukuthi by iBhayibheli fanele ukuthi ngiqoqe izintshumayelo zikaBaba Mkhulu, ngiqoqe izintshumayelo zikaBaba Ilanga, ngiqoqe izintshumayelo zinyanga ezulu. Ngithi-ke ilona Bhayibheli leli okwakuthiwa angilenze. Kodwa ngehlulela sagcina ngalowo mhlangano akuzange ngoba kuye kwaqhubeka enye into. Kodwa that's what I had in mind ngaleli iBhayibheli.
kodwa kuthe uma kufika ingilosi ngo-2010 mhla ka-4 kuJanuwari yathi ingilosi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga kwakukhona la ekhaya uthi angikutshele uphume ebandleni lamaNazaretha ebuhleni bese yena ubaba ilanga umakhela indlu kaJehova. Yayise futhi yona ingilosi iyachaza lokho yathi indlu kaJehova ke libandla. Kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ekwenzeni lokho uyothathela eBhayibhelini nasehlabelelweni zamaNazaretha. Yayisiyaqhubeka ingilosi ithi ayikho into oyoyithola esihlabelelweni zamaNazaretha ephambana nokushuwa iBhayibheli. Basho ingilosi kathi uthi ubaba ilanga ayikho inkulumo ekuyihlabelelo zamaNazaretha oyoyithola iphambana nokubhalwe eBhayibhelini. Amen. Yayisiyaqhubeka ingilosi yathi ngaphezu kokuseBhayibhelini kokuseyhlabelelweni zamaNazaretha uyobuye uthathe zonke izintshumayelo zikababa mkhulu ohlangana nazo ufundise ngazo abantu. Azange yathi amaNazaretha yathi nje abantu. Kuthe ngelinye ilanga yabuya futhi ingilosi yathi uthi ubaba angikutshela ukuthi uma kuba nenkulumo okuthiwa wayikhuluma ephambanayo nezimfundiso zikababa mkhulu ungayilandeli leyo nkulumo ulandele izimfundiso zikababa mkhulu. Amen. Amen. Kwase kuba yiyo futhi ingilosi engifundisayo. Ayizange ingilosi yashiya umyalezo, kodwa yakhuluma lokhu yayisiyahlala isingifundisa yona ukuthi ngizoqala kanjani ukushumayela. Yangifundisa uverse 3 womthandazo weSabatha lapho khona ubaba mkhulu ethi mesabeni uJehova izizukulwane ngezizukulwane nigcine imithetho yakhe anilobela yona yena uJehova ngenceku yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo Nkosi. Amen. Yayisithi ingilosi nesweleni yini enididayo ngoba ubaba mkhulu
ngoba ingilosi yayingasho ukuthi uba mkhulu, yayithi umprofethi. Yathi ngoba umprofethi wanikeza leli vesi lokuthi isisekelo salobu buNazaretha ngumthetho kaJehova owawuloba ngenceku yakhe uMose. Yayisithi ingilosi, yini eniyeswele? Ngoba leli bandla isisekelo salo ngumthetho kaJehova owawuletha emhlabeni ngenceku yakhe uMose. Lokho umprofethi wanibhalela khona phansi. Niyakufunda njalo ngamasabatha. Manjena-ke yini enididayo, yini eniyeswele? Ngikhuluma ngento yokuqala lapho ingilosi eyaqala khona. Yesithi yonke lento eseniyenza manje nisusela kuziphi izimfundiso zomprofethi? Ngoba umprofethi unikeze iBhayibheli wathi konke ukukholwa kwenu kuseyimfundisweni zikaJehova owazishiya kuMose. Yayise iyaqala yangithuma thina nangu umkhokheli, yakhuluma ngezangoma. Ivangeli lokuqala lengilosi kwaba ukuhlasela izangoma. Amen. Ihlasela izangoma nami ngiphakathi kwazo. Ihlasela abathandazi nami ngiphakathi kwabo. Nganginomthandazi wami nje nganginokuthembeka kakhulu. Okwathi mase kuthiwa angiye kwizwi lomzansi ngiyoshumayela nezangoma nabathandazi, ngashawa uvalo ukuthi lo mthandazi wami uzothini, ngoba uyangazi ukuthi ngiyiclient yakhe, uzothini. Kodwa laseliphumile izwi lasezulwini lokuthi whether I'm in or out, whatever belief I have, kumi ingilosi manje phambi kwami ithi yenza lokho. And ingilosi yayingafiki ngephupho, efika ihlale nathi isivulele incwadi, isifundise ukuthi uMose wathi, uShembe wathi, uJesu wathi, uIsaya wathi, ulokhuza inkosi uDavid lathi. Zincwadi lezi ayithanda kakhulu ingilosi. Nezinye-ke zonke, ngoba ingilosi ifunda zonke iy'ncwadi eziseBhayibhelini. Kodwa nje iy'ncwadi zikaMose, iy'ncwadi zenkosi uDavid, izona ncwadi eyayifunda kakhulu. Inkosi uDavid yayisifundisa ngokuthi uNkulunkulu uthandwa kanjani. Amen. Bese isitshela ngencwadi, ifunda incwadi kaDavid, isibonisa ukuthi uDavid wayekholwe kanjani. Besithi ngifuna lokhu ukukholwa kukaDavid. Amen. Bese ifubuye futhi isifundise incwadi khona lo muntu wahlupha kakhulu eBhayibhelini zikaJobe. Bese iyasifundisa ingilosi, iyasitshela, isifundele incwadi kaJobe ukuthi ungathi mangabe uvelelwa ubunzima bosu ulahle uNkulunkulu, akuqali ndawo.
noJobe yamvelela lento kamlahlanga. Amen. Yayisifundisa ngencwadi zeyinkulumo kaJesu. Kodwa just like umprofeti Isaiah Shembe, ingilosi ayikaze isifundise ukuthi uJesu uyilento amaKristu ayayithi uyini. Ingilosi yasifundisa ukuthi uJesu like umprofeti Isaiah Shembe uyisithunywa sikaNkulunkulu. Amen. Ungumprofeti kaJehova. Amen. Ingilosi eyangifundisa ukuthi thina sisizwe samaJu singamaHebheru endlini kaJuda. Ngafundiswa ingilosi ngingakwazi. Ngathi ngiqala ngenza i-research. Kodwa ingilosi yabe isinkinga. Engifisa-ke ukusho emhlabeni wonke ngaleli iBhayibheli ukuthi angazi ukuthi leli iBhayibheli ngalibhala kanjani. Angazi. Kodwa into engiyaziyo nenganginothisa nebe ngike ngisho ukuthi kusukela day 1 ingilosi yafika ngangishumayela njalo ngamasabatha ngishumayela ngisho ngaphakathi nensuku. Ngazi ukuthi lesi stamina sokushumayela ngisithatha. Futhi ngingawesweli amazwi okushumayela. Ezinye izinto ngangeke ngithole ngingazi ukuthi zivele kuphi. Ngoba uma uNkulunkulu sehleli kuwe ezinye izinto uke uzazi ungazi ukuthi uzaze kanjani. Ziningi izinto engizazile ngingazi ukuthi ngizaze kanjani. Ezinye ngisazoyikhuluma. Ngoba kuningi amakholwa angakwazi ngalokhu kukholwa. Kodwa acabanga ukuthi akwazi. AmaKristu akazi lutho ngalenkolo. AmaNazaretha akazi lutho ngalenkolo. Kodwa okubuhlungu ukuthi abazi ukuthi abazi. Nginikeze nje isibonelo nje ezokwenza ukuthi noma imuphi umuntu ohlakaniphile noma umKristu noma umNazaretha eyazi ukuthi lento bengithi ngiyayazi kodwa ngiyazi. Kuyizenzo 24 verse 5 kubhalwe ukuthi umpostoli Paul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Kubhalwe eBhayibhelini ukuthi umpostoli Paul wayengumholi webandla lamaNazaretha. Kodwa amaKristu ayazi ukuthi akaze efundiswe lutho, akazi lutho ngebandla lamaNazaretha. Azibona ukuthi umpostoli Paul wayengumholi webandla lamaKristu. Kodwa kusho iBhayibheli abaliphethe ukuthi umpostoli Paul wayengumebandla lamaNazaretha. Thina amaNazaretha sazi ukuthi umuntu owafika nobuNazaretha uShembe. Whereas it's not like that. You'll be shocked if I tell you that uShembe umholi wesihlanu webandla lamaNazaretha.
njengoba ethi ubaba omkhulu njena kungowesihlanu efika lapha emhlabeni kunjalo. Amen. Baba omkhulu umholi wesihlanu ebandleni lamaNazarene. Historical. Amen. I'm not here talking about belief, but I'm talking about historical facts. Umprofeti wokuqala owasungula ibandla lamaNazaretha umprofeti uJohane, na amaKrestu ayethi ngumbhabhadisi. Encwadini zesingisi kuthiwa Nazarene sect. He was the leader and the founder of the Nazarene sect. The Nazarene sect was a very strong sect. Efana exactly naleli bandla lamaNazaretha lama. Amen. Kwakukhona amasekta abizwa kuthiwa amaSadducees. Kukhona amasekta abizwa kuthiwa abaFarisi. Bese kuba nesekta ebizwa kuthiwa amaNazarene. Kodwa le sekta ebizwa kuthiwa amaNazarene bayifihla kwiNew Testament. Ngezathu ey'thile sobe siyixoxa. Kodwa uYeshua hayi uJesu. uYeshua was the leader of the Nazarene sect. Leyo nto inobufakazi ongeke uze ukuphikise. Ngoba kunencwadi eyabhalwa abalandeli bakaYeshua esengasekho emhlabeni ebizwa kuthiwa the Gospel of the Nazarene, exoxa ngoJesu. Leyo ncwadi amaRoma ayihlakaza ayese akha incwadi ebizwa kuthiwa uMathewu. NoMathewu nawo unezinto eziningi, kodwa uma abandeli bakaYeshua babebizwa kuthiwa amaNazarene, washintsha kanjani ukuthi bese kuthiwa amaKrestu? Because that is history. Emva kwaJohane umholi wesibili wamaNazarene kwaba uYeshua. Emva kwaYeshua umholi wesithathu weNazarene sect kwaba uJacob, James the Just. Kulama testament ethu kubhale ukuthi uJacob. Incama nje khulunywa ngencwadi kaJacob. Kusuke kukhulunywa uJacob kwakuumfowabo endli ezalwa kanye noJesu. Amen. He was the brother of Jesus Christ. Amen. And the younger brother ngoba uJesu wakuyena emdala. Amen. So ekuhambeni emhlabeni kaJesu umuntu wesibili owaba umholi wamaNazaretha kwaba uJacob. Amen. Usuzwe manje sekukhulunywa ngoPaul nayo yonke into. Kodwa umholi wesithathu wamaNazaretha kwaba uJacob, Amen. umfowabo kaJesu. Amen. Umholi wesine webandla lamaNazaretha kwaba uMpostoli Paul. Amen. Kodwa halo uMpostoli Paul oseqhamuka lapha esenezincwadi eziphikisa imfundiso kaJesu. Ngoba uMpostoli Paul wayengumholi wamaNazaretha. Amen. Lo okukhulunywa ngaye kwizenzo 28. Nalo okukhulunywa ngaye kwizenzo 24.
So indaba kaPaul is so complicated, just like indaba kaJesu, because umuntu owaba khona kwaba uYeshua, but at the end James basebekhuluma King James basebekhuluma ngoJesu, nakuye sebefake ezinye izinto ezingekho, ezinye ezikhona kodwa which are being ignored. So no, Paul was the follower of Jesus Christ and the leader of amaNazaretha, but lokho akuveli kuvela nje njengoba kuvela kwiZenzo 24:5. Kodwa the whole story about uPaul engumholi wamaNazaretha ngeke ukuthole eBhayibhelini, nongakuthola encwadini kuphela. Then after uPaul baphela abaprofeti babulawa, including in Paul. And Paul wabulalwa yiwo amaRoma, njengoba uzwa nje esedume kangaka enkolweni yobuKristu, kodwa wabulawa amaRoma. Eseqediwe ukubulawa uPaul in 7 AD, kwaba nempi phakathi kwesizwe samaRoma nesizwe samaJuda, anqotshwa amaJuda. Angazi noma abantu bangizwa yini, ngoba lezi zinto ngisabeyichapha kahle, but I'm just giving you a summary of the whole thing, ukuthi kungani le ncwadi ikhona. Then esenqotshiwe amaJuda yaqedwa inkolo yamaHebheru okwakuyinkolo kaMose ngo-333 AD kwase Constantine esungula inkolo yobuKristu. Emva kwalokho kwase kuba namaCretes aqeda ngenkolo yamaJuda, inkolo kaMose iqedwa inkolo yobuKristu ngamaCretes. This is a historical fact. Amen. You can't change it. Ngithena-ke uShembe ungumholi wesihlanu enkolweni yamaNazaretha. Njengoba manje sicabanga ukuthi ubuNazaretha into yakubo. Sekukhona nabantu abathi leli bandla ngelakubo. Abantu mabegula baba yiyo yonke into. Ukhona umuntu ophila kahle ekhanda ofundile nje noma abe engafundile, ongathatha ungathi ephatha ephethe ihlabelelo efunda kahle ukuthi uShembe wathi ifundisa ngoJehova, bese ethi hayi le nto akuyona kaJehova, le nto yakithi. What nonsense is this? So ke ubaba mkhulu ungumholi wesihlanu enkolweni yobuNazaretha. Njengoba ethi ubaba mkhulu sengolesihlanu, sengokwesihlanu efika emhlabeni. It means that. And ayikho enye into ongayichaza ngayo leyo nto ngaphandle kwalena engikutshela yona. Ukuthi uShembe umholi wesihlanu enkolweni yobuNazaretha. Amen. Ngoba before ulokhuza kwakukhona igama lamaNazaretha noma kuthiwa amaNazaretha kodwa nje ibandla noma iNazarene sect yasungulwa ngumphostoli ngumprofeti uJohane. uJohane was the greatest prophet. Njengoba noYeshua esho ethi umuntu owazalwa ngenyama akakho umprofeti owayefana noJohane. But that thing you'll never find it in the Bible. You never find it in the Bible. uJesu ukhulumile lokho, but you'll never find it in the Bible. Abakutshela ukuthi ngoJohane bavele bekutshele ngoJesu. Kodwa kusho yena uJesu ukuthi
kubantu abazalwe ngenyama akakho umprofeti owayefana noJohane. And it is John, it is Jesus or Yeshua othi uJohane ukubuya komprofeti uEliya. And uEliya akakaze encwatsha akakaze efe kwafika ilokhuza inqola yamthatha yana ezulwini. And wathi ke uJesu uJohane ukubuya komprofeti ulokhuza uEliya. But amaKristu akakhuluma ngalo. Nathi maNazaretha asikhulumi ngalo, but it is in the Bible. It is in the Bible. Manje ke ngikhuluma ngokuthi kumjabulise kakhulu ukuthi lento engayicela uNkulunkulu angiphe. Amen. Ukuthi ngingahambi emhlabeni ngalibonanga leli iBhayibheli engalibona ngimncane. Amen. Nanokuthi uma uNkulunkulu esethi angibhale leli iBhayibheli engibhalise lona in a very mysterious way, because ngenkathi ngishumayela ngangazi mina ukuthi ngibhale iBhayibheli. I never knew. But I know ukuthi ngangashumayeli njengoba ngishumayela nje, yonke into engiyishumayelayo ngangiyibhala phansi, nginikeza ngisho ama-references. Ngangithi ngiyikhuluma ngomlomo ibe ibhalwe phansi. That's why abantu bebecompile leli iBhayibheli kube lula ukuba belicompile. Because into engangiyikhuluma bengikhuluma bengiqale ngibhale phansi bese ngikhuluma into engiyibhale phansi. So that's why it's not likely ukuthi kuleli iBhayibheli kube nento engaba inkulumo ephambene nekhulunywe. It's not likely. Ngoba bathathe into ebekhulunywa yimi ngangagcini nje ngokubhala nje nganginikeza ngisho ama-verses. Amen. Zonke iy'ntshumayelo zami ezikuleli iBhayibheli zinama-verses enziwa yimi. Amen. Because of my problem concerning eyesight, angaze ngikwazi ukuba ngilifunde. Ngoba ngumuntu ongasenawo amehlo okufunda kahle, kodwa sezikhona izibuko engizoyithola ezokwazi ukungenza ukuthi ngifunde kalula. Kodwa kukhona into engifuna nginitshele yona ngaleli iBhayibheli. Yabona inkolo kaJehova yafika ngo-1447 BC entabeni ebizwa kuthiwa iSinayi. Inkolo kaJehova nesisekelo sonke senkolo kaJehova, umsunguli wayo noma umholi wayo uMose eyithathela uNkulunkulu entabeni yaseSinayi 1447 BC. Namhlanje na u-2026 AD. I don't know how many years. You can count from 1447 BC. We are to 2027 AD. Yongela ukuthi iminyaka emingaki leyo? 3,474. Iminyaka $474. 3,474 inkolo kaJehova yafika emhlabeni. Nesisekelo. Ngoba uJehova ukukhuluma nabantu emhlabeni akaqalanga ngoMose. Kodwa ukuletha inkolo nesisekelo senkolo
nokuthi abantu kufanele ukuthi uma beya ezulwini begcineni behambe kanjani kahamba kwaqala ngoMose. So it's 3,474 years kuze kube namhlanje. But kule minyaka ewu-374, 3,474 ayikaze ibe khona incwadi eyodwa e-authentic nebhalwe umuntu oyedwa ngenkolo kaJehova. Le New Testament esilibhalile, it's the first of its kind. Amen. The first of its kind. uMose kuthiwa incwadi ezihlanu ngezakhe, kodwa ukuthi incwadi ezihlanu ngezikaMose ukuthi zanikezwa igama lakhe ngoba kwakuyena mholi omkhulu. But zonke lezi incwadi ezilapha ayibhalwanga uMose. Zayibhalwa abantu abahlukene ngezikhathi ezahlukene kodwa bese zinikezwa igama likaMose. And kunobufakazi ongaphikiseki ukuthi it cannot be ukuthi lezi incwadi ezihlanu zabhalwa nguMose, because awukwazi ukubhala ukuthi wafa kanjani. That nje itself shows ukuthi it can't be. Awukwazi ukubhala ukuthi ngafa kanjena incwaba lami laba kanjena. That thing ayikwazi kwenza. So that shows ukuthi lezi incwadi zayibhalwa abantu abahlukahlukene ngezikhathi ezahlukahlukene kodwa zaseyibizwa ngegama elilodwa kuthiwa ziyincwadi kaMose. Hayi incwadi kaMose kuphela, incwadi zabaprofethi zonke. Akakho umprofethi owakwabhala intshumayelo zakhe nemfundiso zakhe. Imfundiso zabaprofethi babefike beshumayele abantu mhlambe after 3 years, after 4 years, abanye after 40 years bese beqala bebhala nezintshumayelo ezibhalwe zabaprofethi, apparently inspired. But to what extent, I do not know. Kodwa akakho umprofethi yena engimaziyo owakwabhala. Futhi noma uyifundo yabona ukuthi lo muntu lona kwangabhali yena kodwa kwakukhuluma yena. Ngoba zibhalwe kwi-third person. U-Isaiah wathi, uJeremiya wathi. Awukwazi ukuthi mangabe ubhala ngawo uthi hayi umthembeni wathi. You can't say that. No Jesu akakaze ebhale intshumayelo. Ngoba ababhali uJesu kwaqoqwa intshumayelo zakhe seyibhalwa 40 years engasekho emhlabeni. To such an extent ukuthi even incwadi ebizokuthiwa iRevelation ayizange yabhalwa ilo muntu okuthiwa wayibhala. Kuthiwa yabhalwa ngo-100 AD. Yabhalwa ngo-100 AD. Kodwa lo uJohane kwathi ushaya o-60 AD wayengasekho emhlabeni. Mhlawumbe angazi noma esaphila kodwa nje kwathi kushaya kuba khona lezi zimpi ngo-70 AD abapostoli babengasekho emhlabeni. But amaKristu akakwazi lokho. Akakwazi lokho amaKristu. Ukuthi akakho umpostoli owakwaba ngumKristu
abapostoli babe ngaphansi kwenkolo kaMose, and by the time kufika uKristu kwase kudala babulawa, bebulawa yiyona inkolo kaMose. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ezulwini kuthe makunqunywa ukuthi kubuyiswe incwadi ezoba authentic nendaba kaNkulunkulu, kuphethwe mina ukuthi ngikwenze. Amen. Ngoba le ncwadi ngaphandle kokuthi i-collection yayo inkulu kuneBhayibheli, but it's the most authentic scripture than any other scripture esikhona emhlabeni. It's the most authentic scripture kunanoma yisiphi scripture esikhona emhlabeni. Why? Because oqala akuyona into engaba nomdlandla okuyenza. Ngayiboniswa lento ngimncane kwase kufika izwi linjela ukuthi iyobhalwa yini. That is the first lokuza ubufakazi bokuthi lento lena ayisuki kimi as a person. Owesibili ngenkathi sekuthiwa angiyenze kwalethwa ingilosi ngezinyawo. Yafika ethi bhala lokho. Ngakubhala with instruction ingilosi. Angifihlanga lokho. The only difference is that ingilosi ngenkathi ngibhala leli iBhayibheli, I was not aware ukuthi ngibhala iBhayibheli leli engacela uNkulunkulu ukuthi ngingafi leli ngingalibhalanga. I was not aware of it. Futhi ngafihlela. Mhlawumbe kube ngangazi ngangeke ngikhuthale kangaka. Kodwa ngafihlela ukuthi ngibhale leli iBhayibheli. So, ku 3,474 years, inkolo kaJehova yafika emhlabeni. This is the first compiled scripture about uNkulunkulu kaMose, about uNkulunkulu kaShembe. Amen. Njengoba njena no-advocate Mnyandwe ethena lapho ekhona ubaba ilanga ujabule kabi. And I know ukuthi ujabule. Amen. Noba omkhulu ujabule nenkosi inyanga ujabule. Amen. Because kwenzeke into obaba ehlale bethi ayenzeke nami ngajabula. Uma ngathi akwenzeke into ethize bese ngibona iyenzeka ngendlela vele engivune ngayo ukuthi yenzeke ngayo. Amen. Uthi ubaba ilanga zonke izinto zokudlula wazabala oDurban wabala yonke indawo bathi bonke lokho wathi kodwa into engeke iphele kuNazaretha. Amen. Bathi ayikho into emhlabeni ezobanhle njengoNazaretha. Amen. But thina manga ubaba ilanga ekhuluma ngomNazaretha sasibuka ngobuNazaretha bakwaShembe. Amen. Without being aware ukuthi kuNazaretha ubaba uShembe usengwehla emhlabeni ethunywa ukuthi evusele emnyango. Kodwa okushilo ubaba ilanga ethi lento ayiqali. Kusho ubaba ilanga wathi ayiqali. Wathi no Jesu bayizama behluleka. Kukhona encwadini kaMnyandwe lokho. Amen. Futhi aqala ukuthi ethi ubaba wathi ubaba ilanga lento wayifika uShembe efike eyakhe ethi uzolunga uqhamuka abeza emva kwakhe bayone. Indicating ukuthi uNazaretha is not something yanamuhla. Kodwa ukuthi we read but we don't understand what we are reading. We read but we don't understand what we are reading.
manje na ke iBhayibheli line testament elidala ne testament elisha. But ukuthi iTestament elidala neTestament elisha amanga. Ayikho into iTestament elidala neTestament elisha. Okuyikho ukuthi iTestament lenkolo kaMose neTestament lenkolo kaConstantine. iTestament lenkolo yamaHebheru neTestament lenkolo yamaRoma. That is the position, the true position. I would the Testament elidala, the Testament elisha. So, the Testament lenkolo kaMose, the Testament lenkolo kaConstantine. The Testament lenkolo yamaHebheru, yamaJuda, the Testament lenkolo yamaRoma. But because it's a hlula, yaqedwa inkolo yamaJuda, sekuthiwa manje na iTestament elisha neTestament elidala. Kusho ukuthi lokhu kaMose into endala, lokhu kaConstantine into enhla. And then from that iTestament elisha neTestament elidala amanga amaningi. So today I'm explaining it to the world that iTestament okuthiwa iTestament elidala, iTestament elokuqala. Amen. iTestament okuthiwa iTestament elisha, iTestament lesibili. Leli iTestament esinalo, iTestament lesithathu. Amen. iTestament lesithathu. Kuleli iTestament lesithathu lizochaza ongachaziwe kwiTestament lokuqala. Lizochaza ongachaziwe kwiTestament lesibili. So, the Testament will combine the teachings of our God, Jehovah, as it was supposed to be. Amen. Ngoba kulezi imfundiso sinazo maningi kakhulu amanga axakile. Awukwazi ukuthi uthathe inkolo yakho bese ngayo ujikisa umlando. But that's what is happening. Kulezi inkolo zethu. Let's suppose, I'm talking about something that you know. Inkolo yamaNazaretha yafika lapha eNatali ngo-1910. Ifikiswa ubaba omkhulu owayeqhuba kwaze washaya 1935. After 1935 yathathwa ubaba Ilanga owaze wahamba ngo-1974. Kodwa will it be correct ukuthi busuthi no bese by teaching manje lena eyinkolo ukuthi inkolo yamaNazaretha yaqala ngo-1935 yaqaliswa ushendo ubaba Ilanga. And then you simply ignore indaba yokuba khona kababa mkhulu. Usuthi nje ubuNazaretha nje baqala kwinkosi Ilanga. Ungayikhulumi nje ngisho igama lika baba mkhulu ukuthi lake labakhona. Leondo will it be correct? And that's what is happening. Inkolo kaJehova yafikiswa lapho uMose. Umprofethi wokugcina enkolweni kaJehova uYeshua.
wahamba emhlabeni ngo-35 AD. But are we taught about that? No. Kanga sesino Jesu. Kanga sekuthiwa ukhona iTestament elisha neTestament elidala. Yonke leyo nto ayikho. Sifunda into engekho. Kodwa leli testament lizoyiqondisa leyo. Amen. And it's authentic ngoba uNkulunkulu ungenzile ukuthi lento ngiyibhale ngisaphila. And any argument eyoqhamuka ngayo, it will be answered by me. Amen. And by no man, no other person, but by me. Ngoba uNkulunkulu ungibekile. Amen. Ayikho into ekule testament ezoba yifake nezoba yilie. Because uNkulunkulu ungenzile ukuthi ngilibhale ngiqede futhi ngiyethemba ukuthi usazongibeka emhlabeni. Any argument about it izobe iqondiswe. Amen. So that's why ngithi leli iyona ncwadi le yasezulwini more than any other books, other scriptural books. Amen. Amen. Nina kofanele ukuthi nilifunde leli Bible nilazi in and out. Amen. Because yonke i-argument yenu izoba about this Bible, Amen. about the content of this Bible. Amen. Uzothi ku page bani verse bani umele usiwathi ngaleli Bible eniliphethe. Amen. Bese lowo oniphikisayo ekuvuse elivulele leli page. Bese kuthola ukuthi ngempela lokho engishilo bengifakazela into eseBhayibhelini la oliphethe nayo. Amen. So bonke abantu abafuna ukushumayela, they are forced ukuthi leli testament belifunde bebe nalo. Amen. Bonke abantu bafuna ukushumayela Amen. fanele ukuthi bekufunde ukuthi leli testament ilona testament esizolwa ngalo Amen. ngoba is authentic. Amen. Alikho iqiniso elizokwedlula leli iqiniso. Amen. Because yonke lento ekuleli iBhayibheli kuthiwa i-conventional Bible ayaziwa ukuthi yabhalwa ubani. Amen. Inamagama nje ukuthi hayi yabhalwa uMose, hayi incwadi kaJesu, hayi incwadi kabani. But konke lokho nokuthi incwadi kabani yinto leyo esinganalo iqiniso nayo. It's not authentic. Kodwa lena ephumela namhlanje is authentic. Amen. And inayo yonke into and isazoba nayo yonke into ngoba amile. Kodwa kusho uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga mntanami. Woza uyohlala lapha engikhona. Amen. Bese ngihamba ngokujabula ngohlala nobaba omkhulu, ngohlala nobabilanga, ngohlala nenyanga yezulu, ngohlala noMose, ngohlala nabo bonke abaprofethi Amen. basezulwini nje. Amen. Iyayisho njalo ingilosi. Ithi nesabani kuya yini? Kusho ingilosi kithi. Na umkhokhelweni khona. Nina uvale nesabani kuya kini ngoba nina ukhona yini? Akukhona kini. Manje nami sengiyabonga akusakho khona. Oh. Ngiyabona manje ukuthi sathe khona kithi. Yonke lento bengenza kanjani? 8 volumes. How did I do that? How did I do that? Kwenza kanjani ukuthi uNkulunkulu ngicele ukuphila? Ngiphile ngempela. Ngicela ukuthi ngicela Nkosi ukuthi ngingahambe emhlabeni ingakenzeki iBhayibheli leli iBhayibheli wathi ngolenza. Ngempela kuze kufike isikhathi ngilenze ngilibone. Amen. Ingilosi yangitshela ukuthi khona into enhle uNkulunkulu ozonenzela yona. Iyenzeke ngempela. Yini thina esidingile? Kevela